Nginibingelele ebakhaya abalaleli. If umusha kuleli khasi bengicela upress usubscribe and nginami ngikwazi ukuthi ngiphinde ngikwazi ukubuyisela ezinye izindaba, ngikwazi ukuthola ukugqugquzeleka. Kanti-ke ezingenayo kulolu bhubhane esibhekene nalo eNingizimu Afrika, owesilisa waseMnambithi obenesifo se-monkeypox ushonile ekhaya. Owesilisa oneminyaka engu-40 ubudala waseMnambithi utholakale ukuthi unesifo se-monkeypox ushonele ekhaya ngemuva kokuqubuka umzimba wonke bangu-16 okungenani abane-monkeypox eNingizimu Afrika. Umnyango wezempilo usumemezele ukuthi abanye abathathu baphinde bangenwa yilesifo kanti oyedwa ushonile. Kulezi zigameko zakamuva kubalwa owesilisa oneminyaka engu-40 ubudala waseMnambithi ovezile izimpawu ezinjengompox okuhlanganiswa nokuqubuka umzimba wonke. Ushonele ekhaya kanti imiphumela yabuya nempox ngeSonto kuJuni 23. Kugqugqumezelwa ukuthi uma uzizwa engathi unalesifo noma ubona ukuthi siyangena, phuthuma uye eduze nomtholampilo ukuze kuzoncipha ukubhebhetheka kwalesi sifo nalolu bhubhane esibhekene nalo. Nisale kahle balaleli, ngiyacela ningakhohlwa ukuthi nisubscribe.